Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla, sisaphinda futhi lo this week siyodonate abantu abawu5 sibaphe imithi sibaphe namagrosa bogogo namakhehla. Uyazi nawo abantu abaningi bahlezi bethi inyanga zama scam, but kodwa ke ngeke baze bayithathe le video le bayishare ngenxa yokuthini, ngenxa yokuthi inyanga ekwazi ukuthi iclean umsebenzi wobabamkhulu ukuthi ungangcoli ngamagama abantu bale bethi abantu abasebenza ngendlela sebenza ama-scam. Namhlanje senze njani? Sithatha iy'mali zethu sithatha imithi siyophisana ngako mahhala. Wena into kumele uyenze nje kuphela iyodwa, isho nje lapho uthi mkhulu mina nginenkinga yo A no B no C, kube inkinga ngempela sizothi besiyilalela sizwe cha inkinga le engakwazi ukuthi thina sithathe imoto, sithathe imali yethu, sithenge igrosa, sithathe nemithi yethu esigaya ngemali siyokunikeza yona. Hayi inkinga encane bogogo namakhehla, inkinga esazi kahle ukuthi inkinga zangempela. So sihambile last week sayenze njani? Sayodonatela abanye. Ngena lapho kwi-profile yami uhambe uyobuka amavidiyo ney'thombe ade ngihamba ngiyodonate, ngingenelela abantu ngibasiza. So this week nakhona siyaphinda uMonday namhlanje siyaphinda bogogo namakhehla, sizocela nje ukuthi-ke kube khona abantu abawu5 abangu-WhatsApp-ayo kuleyo namba le abashoyo ukuthi mkhulu nginenkinga kanje, inkinga yami A no B no C, bese emva lokho-ke siyahlala phansi ne-team yami, then emva lokho siyalalela sifunde futhi nakhona mawukuthi leyo nto iyasithinta siyakhetha kulabo bantu abawu5 bese emva lokho sizokupha igrosa mahhala, sikuphe nenkambi ezoqondana naleyo nkinga obhekene naso. Bogogo namakhehla, akukho okunye singakwenza ngaphandle ukuthi siwuclean umsebenzi wobabamkhulu, ngoba abantu abaningi sebathi umnyanga sekuyi-scam. Umuntu onjani umnyama ongasakholelwa endleleni yakudala yokuphila, ngoba phela endleleni zasemandulo kwakuphilwa kanje, zazingekho lezi ndlela zase-western area or western what lezi ezazenziwa bogogo namakhehla. Ningangibheki abo bogogo namakhehla, ngicela nje futhi nakhona ukuchaza ukuthi-ke iyiphi indlela engisebenza ngayo. Like how umuntu uyabuya mwaduthanana naye ekudukela, ithi nje indoda yakhe kufebele ihambe iyolala nomunye umuntu bese emva lokho uze kumina uzobona akupheli naneviki sibuye sizosho ukuthi ayikhulu usuzosho ukuthi wena usuzosho mkhulu ngibonile umuntu wami ubuyile, umuntu wakho umlobolile umthanda ubaba wengane noma ubani okubonayo ukuthi useyaphuma useyaqala useyaganga, boza la kuphela isibambelele umvale lo muntu uyothi uthi uyozama ukuyongena ngale ngeke lize livule liqine. Uyazi-ke indoda yami mina into engafuni ukuthi i-confidence iyaphela lapho, uyothi mebuya kwena thulala nawe avela abona ukuthi kahle kahle indawo kumele ngibe kuyona ile. Bese emva lokho bogogo namakhehla kube khona isiwasho samabhesi. Nina nithanda-ke abantu abanemali, woza la kumina uzozibonela. So bogogo namakhehla ngicela ukwehlela ngenzansi ukuthi kukho njani Thokoza. Kothokozani makhehla bogogo namakhehla, nakuze ngena ngaphakathi niyabona lapha ngidrive imoto yami bogogo namakhehla ngiya ka-Shoprite, nakho-ke la sengiphethe i-trolley-ke ngiyabutha